Yes. Yazi mshe ngiyakuthanda lokho ngoba ngiyafisa namhlanje ukuthi sikuhlukanise konke lokho, sohlukanisa ukuchama nokufika kuvuthondaba. Sihlukanise kona-ke ukufika kuvuthondaba ukuthi kuyini, kodwa kakhulukazi kubantu besifazane bakuzwa ngendlela ezingafani kanjani, okay? But also nokubaleka kwakho nawe ukuthi ube involved lapho kuvuthondaba wakho, kungabi mzwile ethi umnyeni wakhe expect ukuthi umuntu okumele amfikise yabo kuvuthondaba, kanti nayo une responsibility naye lapho ekufikeni kwakhe ngomzimba wakhe kuvuthondaba wakhe. All right, now if mhlambe soqala nje sichaze ngebiology yakhona ukuthi ukukhona nomehluko phakathi kokufika kuvuthondaba nokuchama. All right, now mhlambe ngikuhlukanise ngobulili kumuntu wesilisa. Abantu besilisa abaningi bathi uma befika kuvuthondaba mase bayachama. All right, ngoba ukuchama yilapho sokukhupha khona lo ketshezi lolo lihambisana nesidoda sakho. All right, kodwa ukufika kuvuthondaba imizwa yakho yentokozo nobumnandi bocansi ukuthi sufike kulesigaba sokugcina. Last week besikhuluma ngezigaba zocansi zomdavazo. So uma wena sufike kulesigaba sokugcina, then suzwa lobumnandi lokho kwisicongco sobumnandi. So ukufika kuvuthondaba ke lokho. So kubantu besilisa kungase kwenzeke ukuthi kwenzeke same time, but khumbula ukuthi khona abantu abanye besilisa oyafika kuvuthondaba kodwa engakhiphi futhi uketshezi kwayena, okunye ke lokho. Lo owesifazane kukhona akujwayelekile ukuthi akusho ukuthi uma ufika kuvuthondaba umuntu wesifazane kumele nawe ukhiphe uketshezi, ngoba ukufika kuvuthondaba kumuntu wesifazane kumdlalo kakhulu phakathi kwemizwa yakho, ama nerves akho nama muscle akho. So imizwa nomzimba wakho noma muscle, okay? Qala lapha engqondweni yakho, event esengqondweni, mase ama fireworks, ukhismus uba kumzimba wakho. All right, now kwabesifazane nakhona kukhona abanye abathi uma sebefika kuvuthondaba kube khona uketshezi lokuchama abakhiphayo. All right, lokho kuchama kuyinhlobo ezimbili ngizokuhlukanisa. Khona lokuchama loku okusuka kuphuma kwigland yakho as umuntu wesifazane efana negland yomuntu wesilisa le eyakha isidoda sakhe, ngoba khona abantu besifazane abasenaso leso gland encanyana yayo egcina naye mefika kuvuthondaba naye ikhipha uketshezi olunganaso kodwa yona isidoda nesperm njengomuntu wesilisa, okay? Kodwa kuuketshezi nje lumhloshana njena njalo oluphumayo. All right, aluningi ke kodwa. Mase kuba khona abanye sithi laba basikwethayo, ngoba lo sikwethayo suke lukhona nalo lo ketshezi kodwa sokhona nanomchamo phakathi nezinye izinto, okay? So kuba into eningi ke ephumayo lapho. So abantu abachamayo ke labo. All right, and ku-right kunormally, but akuwona wonke umuntu wesifazane okuzokwenzeka kuyena lokho ukuthi achame, nako futhi ukuthi akachami kunormal, totally normal. All right, so mhlambe ngiphendule nje umlaleli. Number 1, akusho ukuthi if engaboni noma engezwa kukhona into yomchamo ephumayo kuyena ukuthi akafikile kuvuthondaba. So yiko somfundisa ke namhlanje ukuthi yini ukufika kuvuthondaba. All right, now uvuthondaba whether wesifazane or wesilisa. All right, suke kuyesiphi isigaba, ilesigaba lapho sokuzwa khona ucongco sobumnandi kumdavazo. All right, lapho khona kumuntu wesifazane nje ngingathi kuyi-wall seyinyama zakhe zangaphakathi, inyama zakhe zesibeletho, inyama zakhe zenkomo, inyama zakhe zesinya, zonke ziyadlala i-walls ngaphakathi, zihambisane nobumnandi okukhulu, ukuhambisana nokushisa nemnizwa eminingi yenjabulo ayizwayo. All right, now ngikusho nje lokho khona uzothi hawe mangaze ngizwe mina leyo walls Dr. Mthembu. Okay, now abantu abafani uma sebefika kuvuthondaba. All right, khona omunye umuntu wesifazane othi if efika kuvuthondaba akuzwe lokushisa lokho ezokushisa deep okuphakathi, kodwa okuhambisana nento engathi ishawudambayo, ukugida kwenhliziyo, izinhliziyo igida phakathi kwinkomo yakho. Okay, enye inhlobo futhi leyo yokufika kuvuthondaba. All right, omunye athi uma ifika kuvuthondaba ezwa ngathi khonto egijimayo umzimba wakho wonke, engathi gijima kunento egijima kugesi, omunye azavevezele. All right, kunesimo sokubanjwa ugesi.
azavevezele lo muntu angathi okay usukukhona ikonto ekushayayo. So azavevezele kodwa kulabo kakhulu abagcina bezwa lokho. Beyazi khona abantu othi uma kade niqabene lo kulala kokuqala uma kade niqabene kusuke kukulalana lokho okuhambisana kakhulu nemizwa. So nawe usuku release ama emotions amaningi ukuthi beniqabene mhlambe lo muntu umbambe kwenzeka into ethize kodwa manje usumxolele. So kube nale mizwa eminingi ehambisana nokudavazana lokuqala kade niqabene. So kujwayeleke ukuthi after umuntu kade beqabene ezwe lenhlobo le. Yes, azwe lenhlobo yokuthi avevezela umzimba wonke ngoba usuke nomzimba uzama ngesikhathi evevezela umzimba urelease ama emotions. All right? Kube khona omunye umuntu wesifazana okuzosithulelekela nje, okay? Afike kuvuthwa indaba yebo kodwa ezwa ngathi hakunokuthula nje, ezwa ngathi khonto eyenzekile kodwa ngathi yenzeka kude. Okay? Na kusuke efikile lo muntu akufani kodwa kunalabo abanye kade ngibachaza. All right? Now yini umehluko ezokwenza ukuthi umuntu afile iorgasm ethulile noma iorgasm eshaya izikwebhisi njalo njalo. All right? Now konke lokho okwenzekalayo kuwena umuntu wesifazane akuyona irresponsibility number 1 yomuntu wesilisa. Konke loyo okuningwa kukuwena. All right? Okokuqala kwako uyabona umuntu wesifazane ukufika kwakho kuvuthwa indaba kuhambisana kakhulu nengqondo yakhe nemizwa yakhe, you know, imizwa yokuthi uma nawe uzizwe ephephile kanjani. All right? Ngoba for example if kuukuthi lo muntu umthukile umgangelile njalo njalo izokwehla imizwa yakhe ngeke azafike futhi ukuvuthwa indaba ngaleyo ndlela ngoba akazizwe ephephile nawe akakuthembile. All right? Okusho ukuthi kunama hormones lawa okubonda kuthiwa oxytocin awenza ukuthi umuntu uzizwe uclose naye ubondile naye umthembile. Iyehla leyo hormone ngenxa yezigigaba esizenzekile. So umuntu wesifazane ife engakuthembile kahle ngeke azafike ngaleyo ndlela kuvuthwa indaba. If kuukuthi umuntu wesifazane une stress nje thizeni whatever into emstressile ngeke azafike kuvuthwa indaba ngaleyo ndlela. If unento emhlukumezile whether uwe or i-relationship adlula kuyona or indlela akhula ngayo wahlukumezeka konke lokho if kukhona lokho okuhlukumezeka okuhambisana nomdavazo nakhona futhi ngeke azafike lapha kwebhisi zomdavazo khona lokuzofike khona umzimba wakhe ubuye ubambe ukuthi engafiki. Yes uzofika kumdavazo kodwa uthola lezi izinto lezi ziyamdisturb nje ziyamblocker somewhere. All right? Omunye mhlambe kune medication ayidlayo, okay, ama antidepressants imithi ethize esiblocker imizwa, okay, ngoba khumbula ukuthi ngithe umuntu wesifazane uvuthwa indaba kakhulukazi imizwa ama nerves akhe ehambisana nama muscles lawa azoshaya iwalls ewodwa kumzimba wakhe. All right? So if kunoma yini ezowenza ukuthi imizwa yakhe ibe ndikindiki, okay, nako lokho futhi uzomenza futhi agcine engafikile kahle kuvuthwa indaba. Kodwa ngoyami experience okukhulu kakhulu ukwenza abantu besifazane begcine bengafikile kuvuthwa indaba if kukuthi ayikho into emgulisayo ungazazi wena, okay, ungazazi wena nomzimba wakho nokuthi yini ekujabulisayo nokuthi uthintwa kuphi kanjani kuze kube mnandi uwedwa. Abantu besifazane abaningi bazi ukufika kuvuthwa indaba ngokuthintwa upartner wakhe. So ugcina lapho enikeza upartner ukuthi uyena oresponsible ukuze mina ngifike kuvuthwa indaba. Kanti ipleasure yakho eyakho, you know, yebo uyamyuza phela umuntu wakho ngoba uyamthanda uthinta umuntu omthandayo kuwe, so uyamdedela umukela ukuthi akuthinte umvumele nawe ukuthi wena uzobe umnandi bakho ngomzimba wakho. So kubalekile ukuthi nabo abantu besifazane part of ukuthi umuntu azi ukuthi kufanele ajabule ngomzimba wakhe afike kuvuthwa indaba akuwona umsebenzi womuntu wesilisa. Umuntu wesilisa is just part of wena ukuthi uconnect nawe uzenjoy nawe ngomzimba wakho kodwa zazi wena awukuzeducate nje ngomzimba wakho uke uzifune uexplore wena umzimba wakho ukuthi ama waves amahamba kanjani ilaphi lokukuhle khona ilaphi lokumnandi khona without umuntu wesilisa so that kukodwa lokho kuzokusiza ukuthi uconnect nawe msalofu so that even if umuntu uyenza something wena uzovala amehlo akho nje usungena ngaphakathi wena usuzizwa wena nobumnandi bakho yiloko indlela uzokwazi ukuconnecta naye kuze wena uze even more ubumnandi ngomzimba wakho.
Iyazwakala dokotela. Mhlawumbe simnxuse futhi nomlaleli inigigcizelele ukuthi angathumela i-voice note kwinombolo elula kakhulu 8071 613 ngiyafuna ukuthola la dokotela ukuthi kuyona le nkinga sikhona nesixazululo mhlawumbe esithinta usizo oluthinta ukulekelelwa ngokwezempilo oluba khona ikakhulukazi uma ukuthi umuntu vele unale nkinga yokuthi mhlawumbe asithi akafike kubuthondaba nanokuthi mhlawumbe nje akukona ukuthi akaze nje kwenzeka ngoba bavele basho njalo ukuthi akayazi. Yeah, kukhona kakhulu njengoba uzwa nje ukuthi most of it uqala engqondweni nangendlela okhuliswe ngayo nangokuthi uphuma phi wena irelationship odlule kuyona inkolelo zakho nje if ukhula ngokwazi ukuthi lento iwrong yakumele ngienjoy lento mhlambe wazitshela ukuthi ngiyoze lento ngienjoy nomuntu ongishadile manje akakushada umuntu usekuzalisile over and over kodwa akakushadi so wena uthimulele nomuntu uyazinyeza uzibona ngathi wenza into ewrong ngoba wathembisa or wazi ukuthi kuthiwa kumele ngabe ushadile kuqala before wenza lento zonke lezo zinto kuzokuvimbela. So ukuthola usizo ukuthi ukwazi ukuthola lapho wena uzokhuleka uzimukele wena kuqala ngoba part of ukuzimukela wena nama decisions akho wenzile empilweni nanokuthi ukwazi ukuphola udlule entweni ezakuhlukumeza. Ngoba again kuningi abantu besifazana othola uyagcinezeleka kulobudlelwane kanti into ethiza adlula kuyona emgcinezelayo manje akubona nabo lobudlelwane lokho akubona kodwa kunento ethizi adlula kuyona. Uyamuzwa nje usisi wade efonini uyapretenda manje uyabona kwakona lokho ku-wrong ngoba useqamba amanga even nangomdavazo ke manje uqamba amanga kodwa nokupartner wakhe so akafili yena kodwa uyapretenda angabe uyafila. So once wakwazi ukulithola lo sizo uya stop ukupretenda and you start feeling, all right? So empeleni ngibuza lokho nje enye izinto engenzeka ukuthi ngizizwa ngathi nginokugudlanyana ngiguli kodwa but i-weekend this whole week bengisesibhedlela and yabo ama-therapies ekade siwenza i-counseling izolo kuze washaya u9 ebusuku ngenza i-counseling and part of izinto kubantu besifazane kakhulu ade ngizithola eziyinkinga abantu abazithandi benza izinto for abantu whether opartner bakhe or umsebenzi or umndeni umuntu azikhohlwe yena agcine sephoxeka angaphoxwa umuntu uphoxwa ukuthi uyena kade expectile ukuthi kumele ungenzele ukuthi ngoba ngikwenzela ukuthi so kubalekile ukuthi awukuzithande wena ukuzazi wena futhi ukuthi yini into ebalekile kuwena ngoba ukuzithanda akubona ukuthi uyazitshela irresponsibility yakho kuqala kuze ukwazi nokumthanda umunye umuntu uzazi wena and uzithande wena. So esibhedlela sami it's one of the things esidila nazo lezi nje kakhulu zabantu besifazana abangakwazi nokufila nje ama emotions ukuthi umuntu akwazi ukuconnecta naye nezinto ezamlimaza azixolele lezo zinto kuze adlulele kupartner wakhe eseclean engasenama grudge engasaphethe lutho olumsindayo eseza nothando nje kuphela hayi nenhlo. Iyazwakala dokotela futhi imayibe namandla kodwa-ke dokotela njengoba sikhuluma naye lo wesifazane kodwa-ke futhi uthe enkulumeni yakho wasuveza ukuthi nabesilisa abakhona abafika kuvuthondaba kodwa afike kuvuthondaba besengachithi. Yes awuyicacise le dokotela ngoba zobathusa abanye labo izothusa ukuthi no lalela phela khumbula ukuthi ukuchitha kumuntu wesilisa kuzosuka kuphi kusuka ngokuthi kumazambane akhe lokho kunoshobshobo okubhukudayo kusuka khona kumazambane akhe kuhambe kuye kwisidoda sakhe iprostate lapha okuyiyona ezomenza ukuthi achithe. So if umuntu wesilisa angachithi number 1 iproblem engabe iyenzeka lapho mhlawumbe kuyona iprostate lokuyona ekhipha uketshezi lolu alikhiphayo uma esefika kuvuthondaba namanye kama glands aseduze kwakhona if kuukuthi lo muntu ke wanaba nama infections wangawa treata lo ma infections kwagcina sokublockeka kunento eblockekile ngeke futhi isidoda siphume kunaloko sokwenza lento engithi silahlekelwa iGPS kunokuthi siphume ngomphambili siyahamba isidoda sikhuphuke siyohlala esinyeni sakho silinde uma sokuphuma nomchamo siyokotela kumchamo ukuthi ngesikhathi sochama wena sesiyaqala ke manje sesiyaphuma naso isidoda sakho kanti sihambisa endaweni wrong. Okay, but also
kwabanye abantu besilisa uthola ukuthi benze ama operation, all right, if kuwe wenza i-operation kuyona i-prostate yakho, nako futhi lokho kuzoyenza inkinga yokuthi ugcine wena ungasafikile kuvuthondaba. Nezinto-ke ezibulala imizwa, ngoba khumbula ukuthi ukufika kwakho kuvuthondaba same as umuntu wesifazane khambisana nawo futhi imizwa yama-nerves, ukuthi ama-nerves ahamba asitshela induku nesinya sakho ne-pelvic yakho ukuthi hey manje bamba yeka. If kukuthi lo muzwa ufikanga mhlawumbe unoshukela kuthathela kude or uke wanenkinga kwiqolo lakho wenziwa i-operation njalo konke lokho futhi kuzokwenza futhi nawe umuntu wesilisa ugcina ungafikile kuvuthondaba, uhambe kuze kube ndikindiki uzobona ayi ngiyayeka manje awufikile kuvuthondaba. Kodwa kukhona okunye sik-ignorayo kubantu besilisa ngoba sigcina sesizitshela ukuthi kubantu besilisa yikona inkinga yemthambo, inkinga ama-nerves, okuyiyona iqiniso vele, or ama-hormones akho njalo zokwenza ungafiki kuvuthondaba. Kunabantu besilisa abaningi abahlukunyeziwe ngocansi, but because akuyona into esiyikhulumayo leyo yokuthi umuntu wesilisa naye uyakwazi ukuthi ahlukunyezwe ngocansi, bagcina besaba ukukhuluma ngaloko ngoba omunye umuntu uzothi hawu bakuhlungezeke kanjani wena ngocansi ngoba induku yakho yavuka kanjani. Kanti ukuvuka kwenduku into physical yonto, ayikho emotional. Umuntu angayithinta induku ayithinte ngendlela, even if awufuni izovuka induku, okay? But iningi labo abantu besilisa bahlukunyezwa basayingane bengazi nokwazi, abanye bahlukunyezwa abanye abantu besilisa, all right, but because kune stigma yokulalwa ngomuntu wesilisa agcine sesaba nokusho ukuthi ngathi ngiyingane ngalalwa umunye umfana omdala njalo agcine seyibeka kuyena lento. Labo bantu nabo baba nenkinga igcine nokufika kuvuthondaba, uzolalale agcine kodwa angazange azafike kuvuthondaba ngenxa yokuthi akafuni ukubungaza lento yena eyamhlukumeza ngoba ubona ukufika kuvuthondaba njengokubungaza nokujabulela isimo, but manje lento into eyamhlukumeza yena, so akafuni yena ngenqondo yakhe usakuthanda wena ufuna ukulala nawe kodwa inqondo yakhe izama ukumvikela ngokuthi hayi ngangahlukunyezwa mina ngalendlela, so angifuni ukuthi lento ngijabulele, then agcine ngasafikileke nakhona kuvuthondaba, okay? But of course again ne-medication mningi ama-medication engqondo, utshwala, ziningi izinto ezingase zikubanga, ama-painkillers, ama-opioids kakhulu, ama-painkillers azokwenza ukuthi nakhona ube ndikindiki ugcina ungasafikile kuvuthondaba. Umuntu uma emdala ebenalesifo sokuvevezela, bona kuba ngathi uyasheka, nabo labo bantu baba nayo inkinga kufika kuvuthondaba, umuntu oseke washaywa i-stroke njalo. So ziningi izinto kumuntu wesilisa ke manje ezingase zimenze ukuthi egcine naye engasafikile kuvuthondaba. So kuyabaleka ukuthi unawe umuntu wesilisa akuhambe uzibheke nje, if kukuthi uyabona ukuthi mhlambe hayi angina stress, angina depression, no angisabi, ngoba omunye kusuke kukusaba nanokuperforma, esaba ukuphoqwa, agcine umzimba ufinyele uyeke ungafiki kuvuthondaba, ithi kade ivukile sike sakhuluma ngako lokhu, ivele iyeke ingafikile kuvuthondaba, kanti uyasaba umambano, usaba ukuphoqa uthi ayongcola ngivele ngingayenzi lento. Kodwa mhlambe ngiyafisa sike sikhulume le topic ngoba ngifuna ukuyisheshisa le yokuthi kube nomuntu othimulele naye ungezwa or ingavuki induku or ungafiki kuvuthondaba, kodwa komunye umuntu kube right, uyabo? So nako lokho ukuthi i-relationship yenu khona ungaxhumani okuthize, lokho ungaxhumani uma ngithi ungaxhumana ngisho nje kuphela ngokukhuluma, but nongaxhumani ngemizwa nezinto endlule kuzona nangazixoxa kahle njalo konke lokho kuwena umuntu wesilisa uthola ukuthi iyakuhlukumeza, so ugcina ngoba khumbula ukuthi mufika kuvuthondaba awangishongo lento, mufika kuvuthondaba kunama-hormones awu-3 abalulekile aphumayo. Khona kuthiwa i-dopamine le kwenza uzizwa ngathi uyazuza, uyajabula, yinhle lento yenzile futhi wenele. Mase kuba khona le kuthiwa i-oxytocin yenza ukuthi ubonde, uthembe umuntu. So naye umuntu wesilisa if lo muntu anaye akamthembile ngeke futhi azafike kuvuthondaba kahle, and lokho ungamthembi mhlamba akamthembile ngoba wamjolela, mhlamba akamthembile ngoba akakhulumi kahle naye, so umzimba wakhe awuzizwa uphephile, kodwa ngaphandle uthembile ngoba uzizwe ehloniphekile ngaphandle, so leyo hormone iyanyuka ngaphandle kodwa ngaphakathi le ekhaya ayinyuki. So angifuni kodwa ungena kuleyo topic ngoba ngiyafisa uyibe topic emeyodwa nje ngokwayo, so senze ngibuzile nje
Ngithatha impela nami idokotela leyo ayangiyiqele bambe ibe ingxoxo nje nini. Sure. Ikhona ke into evamise ukuthi yenzeke dokotela lokuthi kusesekwenze njani kakhulukazi uma umuntu ethi uchitha kuphela uma kuukuthi ubeyidlalisa umdlalo wakhe yedwa kodwa ke uma ngabe senomuntu bese kungenzeki kodwa ke dokotela kulombuzo ngicela siqole shoni ngapha masibuya bese uyangiphendula lo mbuzo Sure. kuma voice note. All right. Uma ucabanga ukuthi angeke ube nayo imali yommeli ucabanga sisa kahle i-client legal Mina iyenze kwaba lula nginenkinga ukuthola yokuthi abameli umuntu abavoti yena leli phakathi khipha imali iqembu labameli ama-feelings ezweni lonke ayaphela. jikelele abalindile ukumela enkantolo uma kufika lapho SMS-ela ukhozi ku-44789 sizokushayela SMS-a Kanjani manje nokho? umshwalense Umuntu maye mengayikhiphi imali nosini noma mayikhipha ezihleliwe imigomo nemibandela. Yenza okukhulu futhi ukwenze ngesibindi nge-Vodacom. Thola entshasha iHuawei Nova 14i u-1 gig record plan ngo-329 ngenyanga inyanga eziwu-36 kanye nenyanga ezimbili ze-YouTube Premium mahhala. Nakho kunye thatha le deal sigigabeze nge-Huawei Band 10 ebiza u-1539 mahhala kuma-Huawei app. Itholakala solo na online kunemigomo nemibandela. Better together. yes we-asanda Sakazola lelo khonze olumaphiko nolahamba phambili. Selemo sankosinanti ngoba mshayeli ngibonga bese kunikeza ke uhlelo. Izasela kwini kutona ke ukhonze olumaphiko uhlelo leli. Ubusuku buhle. Lahleli nake udokotela umthembu. Cha dokotela umbuzo ke ube ngawe. Lo uthi kwenzeke njani noma kwenzeka njani ukuthi bayehla yeah afike ukuthonda kodwa uma esenelokuzana esenomuntu bese yeah angazi mhlawumbe ukuthi ngizophendula kancane kodwa bengifisa ukuthi sufake ube nale topic leya yomuntu ukuthi akafiki kuvuthondaba la kodwa uyafika ngaphandle kodwa lokho nako kusuke kuumuntu osuke uma eyedwa yes kuzokwenziwa ukujwayela ukuthi sujwayele ukuthi umzimba wakho sujwayele ukuthi ufika kuvuthondaba wena ngokuthi udlalise wedwa all right kusuke kuumuntu ozizwa uma eyedwa ephephile ngoba wena akasakuthembile all right then lo muntu ugcina esethi uma eyedwa afike kuvuthondaba even if ezolala nawe alale nawe kodwa abuye afuna ukuthi ezoziqedelela wena uwedwa naye. Now while ungibuza lokho ngiyafisa ukuthi umlaleli ngimtshele nje umehluko phakathi kwavuthondaba womuntu wesilisa nowesifazane all right. Khumbula ukuthi uvuthondaba kumuntu wesilisa uthatha isikhathi esincane kabi compared to wesifazane. Umuntu wesilisa engafika kuvuthondaba nje even 10 seconds or even less 3 seconds afike not ukuthi isikhathi sokuthi afike kuvuthondaba but ukuthi uvuthondaba wakhe ulast isikhathi esingakanani so ukuthi uzothi kanye noma uzothi okay kanti lo wesifazane uyamthatha u10 20 even nangaphezulu ama second efika nje kuvuthondaba. That is why uzokuza umuntu wesifazane lethi yabona useyafika kuvuthondaba yabona so it can take isikhathi eside futhi ukufika kuvuthondaba kumuntu wesifazane akuvele kube ishoti ngoba kumuntu wesilisa omunye kuba ishoti even if ukuthi uyadubula ngoba ngathi kuyishoti lokudubula all right even if edubula kaningi but kuyishoti kanti lo wesifazane yes lo wesifazane kuza ngathi kuyenyuka kwehle yabona kwenyuke kwehle that is why ekwazi nokuthi afike kuvuthondaba buyaphinde kanti lo wesilisa uma ishoti selifikile walidedela ngempela so kumele manje aphumule emva kwaloko adedela umzimba ukuthi uqale phansi futhi ekwazi ukuthi avukelwe kakhulu futhi yabo lo wesifazane uthuphethe i-automatic eshintshayo sizobheka ama-voice note kodwa ke futhi enye into dokotela mhlawumbe awusinikeza ama-benefit dokotela
akufika kuvuthondaba yayo okanye sama-benefit sizozala. Ya akhona kakhulu inzuzo kumuntu ukuthi ufike kuvuthondaba, okay? Khumbula ukuthi ngesikhathi ufika lapha kuvuthondaba lama chemicals engikhuluma ngawo nje ewodwa azobooster imood yakho yokujabula. So that is why umuntu ezizwe emnandi uma efike kuvuthondaba ngeke ngizwe abanye obaba bethi hey yabo umama lo uma kuukuthi ngimbeke kahle nje endaweni ngakusasa ngemuze ehleka ejabule ecula yedwa, you know. You know, it's not necessarily because umshaye kahle ingoba ufike kahle kuvuthondaba. Ekufikeni kwakhe wa-release lama hormones azomenza ukuthi kube nenjabulo, kube nokwenela, kube nokudela, you know, kube nokubonda nawe, kwehle iqhala. So yabona, so lokho kukodwa uyabona kumdavazo uyakwenza lokho imizwa yomuntu ukuthi ezizwe enalokuba light nje nokujabula kanti ngenxa yama hormones ekhishwa yona umdavazo. But also umdavazo uyakwenza ukuthi inhlungu uyaziqeda if ukuthi unenhlungu thizeni. Ngiyazi abantu abaningi ukuthi ayingeke angifuni nje baby ngiphethwe ikhanda onyoma omunye athi oh baby ngiphethwe ikhanda namhlanje. Yazi ukuthi ukufika kuvuthondaba, okay? Ngesikhathi ufika kuvuthondaba kuzokusiza ukuqeda ikhanda kubantu abanenkinga yekhanda, okay? Ngoba kunale chemical ekuthiwa ama-endorphins, ama-feel good hormones aphumayo ngalesi sikhathi azoliqeda ikhanda if ukuthi unenkinga yekhanda. Ukufika kuvuthondaba kuyasiza ukuboost immune system yakho, alright? Okusho ukuthi abantu, in fact i-research le eyenzekile ndiyiqiniso ukuthi abantu abazwanayo ababa nomdavazo owenelisayo, okay? I-research ibonise ukuthi labo bantu labo baphila isikhathi eside, okay? And of course baba more healthy impilo yabo. So uyabona kukodwa lokho ngiyakusiza ukuthi uphile isikhathi eside even more ngokuthi wena ufike kumdavazo futhi alright wenela, not umdavazo ufike kuvuthondaba, alright? Ngoba one of the things khumbula ukuthi ngesikhathi ufika kuvuthondaba inhliziyo yakho ngesikhathi ishaya udambaye, normally inhliziyo yakho sithi kumele ishaye u70 to 80 beats, yabo ama beats ngeminute, okay? Kodwa ngesikhathi ufika kuvuthondaba iya ko 140 150 inhliziyo yakho. So uyabona ukuthi uyayijimisa nje inhliziyo, ukujima nje kodwa ukufika kuvuthondaba. And kukodwa lokho kusho ukuthi ngesikhathi inhliziyo yakho ishaya udambaye kakhulu isithatha ioxygen yaningi ngoba yiko ukuphefumulela phezulu, phefumulela kakhulu. So udonsa ioxygen nokuyinto enhle futhi nakumzimba wakho futhi ezopholisa izitho zakho ngaphakathi njalo njalo. So kumuntu owenza umdavazo njalo efike kahle kuvuthondaba ajabule, in fact labo bantu in the long run igcina seyehla iBP. Okay, ngokuthi yena wenza umdavazo enele afike kuvuthondaba ngoba sikhuluma ngovuthondaba namhlanje. Khumbula futhi ukufika kahle kuvuthondaba uzokwenzani? Kuzokwenza ufuna ukulala, ulale tha uze ukuthi nje urestile umzimba wakho. Kade ngikhuluma ke ngalesonto noma mlady D ngokubaleka kokulala kahle, ngokuthi ifulele kahle zonke izitho zakho zomzimba ziyaklina, ziyasevisa kuze umzimba wakho wonke uphile kahle ngokuthi nje wena ulale kahle. So kumuntu onenkinga yokulala davaza. Okay, ngoba umdavazo ufika kodwa kuvuthondaba, ungadavaze nje mase ungafiki kuvuthondaba. Fika kuvuthondaba ngoba ukufika kuvuthondaba kunale hormone kuthiwa prolactin futhi ezophuma lapho ezokwenza wena ukuthi urelaxe, ezokwenza futhi ukuthi ulale kangcono. Uyazi even nabantu abanenkinga yama period pain, if kuukuthi niyalalana umuntu esesikhathini, wala nomuntu esesikhathini kuma period pain azophela ama period pain emva kwalokho. So ziningi izinto kumzimba wakho okufika kuvuthondaba ezokusiza khona. Lokho nje dokotela ngifisa ukuthi ngidlulise nje laba ngapha empilweni kwalokho bese siqhubeka. Sure. Uma ucabanga ukuthi angeke ube nayo imali yommeli, cabangisisa kahle. I-clientele legal isiyenze kwabalula ukuthola abameli abahongcweti ngenani eliphansi. Iqembu labameli ezweni lonke jikelele abalindele ukukumela enkantolo uma kufika lapho. SMS-na 44789 sizokushayela. SMS njengamanje i-Clientele General umshwalense we-non-life osemthethweni ne-FSP esegugeni unezilinganiso ezihleliwe, imigomo nemibandela.
I-Hollywood Bet azisha-ke be in the game. Isiphinde yabuya kunesizini entsha yebhola. Kunesabelo semiklomelo yenani lika-R4 million esifaka phakathi i-Toyota Rumion, i-Corolla Cross, i-Hilux Double Cab kanye ne-Starlet Cross okufanele siwinwe. Betha ngo-R10 noma ngaphezulu kunoma yiphi fixture noma ama-fixture ebhola ukuze ukhwalifaye. Betha manje kunemigomo nemibandela. I-Hollywood Sportsbook inkampani yobheje esemthethweni. Abaneminyaka engaphansi kuka-18 abavunyelwe ukugembula. Abawinayo bayazi mase kufanele bayeke. Inombolo engakhokhelwa yokweluleka i-South African Responsible Gambling Foundation ithi 0800 006 008 noma uthumele u-help nge-WhatsApp ku-076 675 0710. Udlala umculo wakithi. Kusho Love you too, Pokeman. Ukhozi FM. Ubeka umculo wakithi phambili. Usuka kuhle. Nonkosi nasemshaya. Inkosi yamabhinga upresident wamabhinga. Masela South Africa. So labo futhi laba bebegqoke oyedwa begqoke imvunulo yakwaZulu nje eshaya yonke yaphelela. Mase kuthi lo munye begqoke imvunulo yakwaXhosa wayishaza yonke yaphelela. Yakhala loudspeaker. Ngicela ungitshela ukuthi wena indoda idefinewa ukuthi yakhiwe kanjani noma idefinewa imizwa. Indoda kulesi sikhathi samanje ngithi uyabona nje ungibuza indoda ngayijustify ngesikhathi samanje. no siyakwazi phela asithi umuntu uyambuza umbuzo bese uyamyeka ephendula ungamguide ukuthi aphendule kanjani. Okay, Ikhipheni ligama lendoda ngoba line definition ihambisana nestage le. okay. Yes. Ngicela nisebenzise owesilisa Nowesifazane. Uma iqhulu belumzalo ozela uhlobo laleyangane ngabe liphawulile kanje. Ufuna ukulalela ama-podcast uvakashela ku-www.ukhozifm.co.za. Ukhozi FM. Sengibona Putin, you're not putting it in the right place. Zokuphendula next week Putin. Yeke indaba. Lalela ukhozi obabhiko nolahamba phambili ngiyoshlelo sokubuhle. Dokotela Yes. kule mizuzu emihlanu sizama ukuphatha la story khona nama sotholayo. Okay. Angizwa. Hello? Hayi ngizokutshela dokotela. All right, sure. Uthini? Dokotela. Sithathile mibili. Okay. Mibili oqala umlaleli ukhala ngendaba ukuthi induku yakhe ithi phelelwa ngamandla ayisakubuka impela futhi njobe iphelelwa ngamandla isize ibe iyancipha. Okay. Isiza dokotela ngempela khona into angakwazi ukuyilekela ukuthi ngilekele ukuthi ayivuke. Ela iya ngokuncipha impela nje iyaphelelwa ngamandla ayike manje iyayifunyela isibencane lokho kuqala ukubuza. Okay. Okwesibili dokotela ukhana ngendaba ukuthi amazambane akhe awalingane ukubona ukungalingani kwawo amazambane akhe usebheka ukuthi ke angeke yini kube lento engasibe ingozi mhlambe kusasa ekutheni agcine engakwazi ukubathola abantwana ayigcine ke lapho inkulumo yakhe. Ukusiduze ke dokotela ukhuluma ngendaba yokuhlukumezeka ukuthi ezinye zezinto ezingase ziphazamise owesilisa kungenza mhlambe naye washo kwenza ukuthi akaza kukhuluma.
Wow. Kuthi-ke cha wahlukumezeka nayo sekukhumbula manje lokhu kuhlukumezeka kwenzeka kwakukhona ubaba owayevamise ukuthi owafika wazohlala kubo laphaya belala naye lo baba-ke wayethi-ke akamthinti isitho sakhe lesisandukuphela ethi ucela mnwaye kodwa mase ecabanga kahle manje ngoba onazi ukuthi wayemdlalisa-ke yona leso sitho sakhe aze afike uVuthondaba mayicabanga manje lento uyabona wahlukumezeka futhi ubenako ukuthi uyothi bese kuleke ambuze lo baba kodwa akuthakaza. Wow. Yeah, yazi ya deep lento ayishile ekugcineni. Bengafisa kodwa ukuthi ngimsize privately, okay? Into yakhe so ngizoshiya inamba zami egcineni la afone ngoba into leyo as much as ukumbuza ubaba loyo uyabona ukuthi ubaba akazomnikeza lento ayidingayo yena ngoba manje sesivule isilonda thina kuyena and ngiyasazi lesilonda sizokwenza into eziningi ezingase zibe ezidinga ukuthi ziguide ziluswe kahle lemizwa yakhe so ngingathanda nje ukuthi ngoba ngimzwanga ngilazi igama lakhe mhlambe ningitholele inamba yakhe khona ngizokwazi ukuthi ngimsize kahle through lento avuleleke kuyona ayizwile manje all right so but ngoba sesikuyena siqale ngaye ngokuthi ethi amazambane akhe alingane look normally vele nje amazambane omuntu wesilisa alingane all right position yawo awafani khona elehlile elinye elinyukile usually lelaka right okay lihlala higher liphezulu kunaleli laka left one of the things nature ekwenzele logo is because so that muhamba umuntu wesilisa engaloku ekhuhlana amazambane ngoba khumbula amazambane akufuna ukushisa all right so lokho ukuthi elinye lihlalele phezulu elinye lihlalele ngenzansi ikona futhi nako lokho ukuthi zingathelelani ngokushisa so into right leyo kuze amazambane akho ahlale ecool sonke isikhathi kodwa kungenzeka kubona ngathi elinye ligcwele amanzi akuyona ke into right ke lelo okay uma sokuthi sokunamanzi akheleke ngaphakathi mhlambe lo muntu ke waba neinfection noma uke walimala kodwa uthola ukuthi kunamanzi ize ngebhlungu lonto kuthiwa ihydrocele so hamba ubone dokotela ngalokho but if uyazi ukuthi kunento enkulu ngathi ibhola kodwa ebhlungu ngaphakathi ungathola ukuthi leyo ivein umthambo loyo oblockile noma ovuvukele okay nakhona ujwayele futhi wenzeke ngaka left futhi loyo if ukuthi uyenzeka uthola ukuthi kuyashisa kuyaqaqamba futhi nalo lelo zambane ligcina selakha ukuthi isidoda sakho nequality yesidoda sakho sehle ngesikhathi nesidoda sakho nomzimba wakho ungasasakhi isidoda kahle ilapho sokuqala khona ke futhi nenduku siyenze njani ke isiyashrinka manje njengoba ekhala ngokuthi induku yakhe iyashrinka okay or imthambo nemsipha yawo vela amazambane ivele ya twister on each other nako futhi lokho kungakwenza okay but also enye into elula nje akahamba check ama hormones akhe ukwazi ihormone yakhe esilisa ngoba kwabanye abantu besilisa if ihormone leyo yesilisa testosterone yehlile kuyakwenza futhi lokho ukuthi izambane ulibona ngathi liyashrinka liyabaleka yebo again umuntu ke mhlambe othisha uthola ukuthi ka exposed einganeni ezinozagige nezifo ezithize ezikoleni lezo zifo lezo eziseinganeni wena wasondela uthisha nengane naleso sinkinga uba nenkinga nawe futhi ukuthi amazambane akho ayashrinka kanti wangena uzagige kanti ingane kade inozagige esikoleni uyabo so kuningi ngase kubange lokho so sengiyagrasha nje ngoba sengibona isikhathi all right mhlamba ngimphendule nalokuqala bengitheni noma uyena lokuqala obekhulume ngokushrinka oqala ukhale ngendaba ukuthi iyangoku iphelelwa ngamandla emveni kwalokho ayisavuke ndisi ngathi yabancane na uyena ukushrinka empeleni ne so yeah logo kuhambisana even lifestyle yakho by the way ingakwenza logo uyabhema utshwala ukhuluphala kakhulu awu exercise ubuka kakhulu iphone awulali kahle awudli kahle ukudla okright zonke lezo zinto zingawenza umzimba wakho ukuthi ugcina sukhathala nendoku ingafuni kodwa again njengoba ngisho kubantu besilisa sijaha siye emzimbeni wakhe kuba ngathi umzimba oyinkinga kanti uthola ukuthi inkinga ihambisana nemizwa yakhe
yakhe une stress unexhala une guilt unenkinga ku relationship akakwazi ukukhuluma ngayo uzothiwa uyindoda uhlulwa umuzi wakhe you know so zonke lezo zinto lezo ezinye izinto kakhulu ezibagcinezelayo abantu besilisa uthola induku ukuthi ayinankinga mina ngazi bangakho abantu ethi sefikele kimi ngithi hey lalela induku yakho wena ayinankinga iyaphila but nansi inkinga yakho you know of course ke ngaba khona emzimbeni wakhe mhlawumbe unenkinga yeprostate yenhliziyo njalo njalo kuningi sikhulume ngayo ngazo ezinye izinto ezisemzimbeni ezingakubanga lokho so ngiyakubalula nje ngiyakusheshisa konke ngoba noma yini engenza ukuthi igazi alisayi kahle kwinduku izokwenza ukuthi induku ingavuma ukuvuka kahle or if igazi aligcwali kahle endukweni yakhe izokwenza igazi kube ngathi ifinyela induku kanti ayifinyelile kuphela aligcwele igazi phakathi that is why ebona yena angathi ifinyelile so I think siqedile Impela kunjalo dokotela yes impela kunjalo kusho ukuthi asilindele ukuhlabashosisi lokho ke esiyokwenza siqhamuka sesimene yeah uyazi ukuthi engifuna ukusho nje kubona kakhulukazi laba kade befonile ngoba uyabona ukuthi bona bobabili injongo nento ekuyiyona ngempela abakhala ngayo banokusaba phakathi okay so ngifuna ukubatshela ukuthi you know ukwazi nolwazi lwamandla all right and naye lo othe mayibona manje ukuthi wahlukunyezwa ulwazi aluba amandla kuyena lokuthi ekwazi ukuphuma nokuthi ekwazi ukuthi aphole ngoba mhlambe kunezinto eziningi kade yena engazazi ukuthi ziyamgcinezela kanti ingqondo iyazi ukuthi kwenzeka kuphela yena akakhumbuli ngoba mhlambe kwamhlukumeza ngendlela yokuthi wakuvala wangafuna ukukukhumbula all right kodwa ulwazi lolu lwamandla kuyena nawe emlaleli usekhaya lonke lolwazi sikunikeza lona lwamandla lisebenzise ngendlela eright okay because amadoda nendoda iyazivikela kwayona impilo yayo hayi kodwa ukuthi icashe ngezinto ezimthusayo zivikele kodwa impilo yakho kubaleke kakhulu so that is why thina eMedilution Wellness Retreat Mshengu into enkulu kakhulu leyo ukuthi umuntu simsize ukuthi empowerishe ngaye ubudoda bakhe umuntu wesifazane ukuthi uzithande wena uphume entweni eyagcinezela uthole wena afresh ngempilo yakho ukwazi ukuphila lempilo oyifisayo nempilo wawukade udalelwe ukuthi uyiphile ulahle ngayishiya inamba yami inamba yami yasesibhedlela if ukuthi udinga usizo nje uyazibona istress lesesigcinezela uperform embedeni unenkinga yobudlelwane kanti ubangwe istress nansi inamba yami yasesibhedlela 072 994 7547 ngizoyiphinda futhi 072 994 7547 send SMS nje noma WhatsApp khona uzisho ukuthi ubani ucela ukufonelwa then bazokufonela bathatha ama details akho khumbula ukuthi medical aid izokukhokhela yonke into if medical aid kulesonto elizayo from next week sobe sithatha kakhulu futhi nabantu abamaphoyisa ngoba amaphoyisa adlula entweni eziningi kodwa acashe ngokuthi ngiphoyisa mina kanti iphoyisa likwazi ukuziphilisa you know nento elisuke edlule kuyona kade sinothisha nje kulesonto lonke bokubuhle kakhulu ngoba nabo abantu abahlukumezeke kakhulu ezikoleni nemisebenzi yabo so ngiyababulisa nabo ngoba ngikhe esibhedlela manje if ukuthi balalele lebe khona zonke izithandwa zami kodwa nawe mhlawumbe usekhaya noma uyamazi umuntu ombonayo ukuthi astrugglisha ngempilo mhlawumbe umuntu wakho partner wakho uyambona kunendlela akhula ngayo siyayingane emgcinezelayo mbukhele eze kuze sikwazi ukuthi simsize yena kuze size ubudlelwane beni nibe nobusuku obuhle ezithandwa zami kulungile nawe tulama njalo la ubala lolo bye bye sakazolala likhonse olumaphuthuphuka phela phakathi kudokotela uMthembu obe naye elawini kona ke futhi bayibe commission shine ora then ke lesho demuvo lona ke ukhoza bam 7 minutes after 11 sokunikeza ke PK ngingenile nje manje ekusukela ke kusile ke namhlanje udlala ke good night bye bye crash bye bye Fikile balaleli bethu ukhozi FM seluphindile futhi lanethulela omunye umdlalo ozigcawugcawu osihloko sithi amanyala enyoka lo
mdlalo siubhalelwe ngu-Eric Muzi Ngcobo. Oh, usho isikhathi. Manje ngingena ngo-10:15. Isiqephu seshumi. Tuesdays, 9:30. YouTube, Dr. Nomcebo Mthembu, 6 o'clock every Sunday. Ufuna inamba yami. Oh, yazi ngikhohlwe inamba yaseclinic yami. If ufuna ukuza just for the day, 031 765 8475. Uthenga icimi radio. Okay? Number se-Medilution 031 765 8475. Of course leyo yokuthi if ufuna nje ukuzochatha nokuziklina, kuvula imithambo, uklina amaphilisi egazini, nokuthi ube healthy, usitreat isifo esikhona esi-physical esomzimba wakho, then it's a Medilution clinic leyo ese-Botha's Hill nese-Richards Bay. All right, ese-Richards Bay number it is 035 760 15 no 9. Good night, my babies. See you Sunday.